Amathanga kagogo akhumbula umkhulu. Amathanga kamkhulu akhumbula ugogo. Amathanga kamkhulu akhumbula ugogo. Amathanga. Hawu, uDlamini waphatha i-umbrella libalele kanjena. Dlamini, yini usuyi-slay queen yini? Hayi, enziwa ile weather le. Angisikade linetha manje nje. Seliyashisa. Lophinda linethe nje, alizazi leli ilanga. Lifana nabantu besifazane uma ubabuza ukuthi bafuna ukudlaphi. Umuntu uyale, uyale, uyale. Hayi, sekho lento. Awumoya Mahewu. Yini uSlay Queen? I-king. Maye ungangenzi slip. Ungangenzi slip. I-king enjani le egameni layo ekuno-queen phakathi? Yini lo ngibiza ngayo wena? Uyabona, kusho Dlamini, kwakukhona i-king eyasuke yasileya ini i-queen, kwaze kwathiwa yi-slay queen. Oh. So ngi-slay queen. Okay. Awu awu mama awu mama awu mama. Awufana phi emsebenzini wena? Ngiyanqena ukuya namhlanje Dlamini, ngizothi bengigula. Ubhizi ngani la? Hayi bo Mahewu, awuguli. Ya, but i-boss ayikwazi lokho. Mahewu, imini i-boss yakho? Ya. Ay ay ay, Dlamini, ngiyafa isisu Dlamini, yazi kusukela izolo ubuthonga ngikaze ngibuthi iqotho nje Dlamini. Eish. Usek, Mahewu. Usek. Hamba emsebenzini. Hamba. Awe madoda. Nangu Maxwell eniphathele indaba eyishisayo. Awuthi ngiwele. Dlamini, ngisacela ukulalela amanga kaMaxwell kancane. Uyazi amanga alensizwa ayangiphilisa Dlamini. Uzothi miqeda-ke ngizobe sengiyahamba. Waqeda nje Maxwell. Waqeda nje uMaxwell amanga. Uyahamba. Okay Dlamini. Oh, bona lapho man. Awu. Hey phela madoda, ngithole intombi. Intozo ilahle. Awu, ngempela. Yeah. And isiyakwazi Dlamini mngani wami. Ithi la nifunda nayo. Uthe ubani igama layo leyo ntombazane? Dlamini, wake wafunda? Fusek wena. Uthe ubani? Ithe uThobeka. Umshiye phi lo muntu? Ah, ngimshiye lapha lapha kwakho Dlamini mngani wami. Oh, cha, nawe wawuzwa ukugcizelela kubo uwami. Manje Hayi lutho. Sawubona we anti, unjani? Ngingamthola Dlamini? Okay. First, number one, angiyena nje mina u-anti kuwena. Two, akekho uDlamini. And three, ufunani kumyeni wami? We anti, at first of all, not first number one. Yini first number one ngempela? So, uDlamini so wakhetha ukuphila i humble life ngempela? Hayi bo wesisi. Yini inkinga yakho? Yini ufunani vele? Yela. Kakulinge mina ngiphambisele izwi, yazi? Ngizokwazi. Yazi? Uyangizwa? Ma, ubani lo sisi? Usisi. Usisi lo. Ilo sisi engabe uma wakho ubaba wakhe aboshanga 10 years ago. Ha? Hayi, yini wathi ha? Hey, ungadidwa amaphinifa lawo. Ngiyashisa nami. Habe. Imama, kanti ubaba seke waboshwa? Oh, kanti uthi ha kulokho kanti. Mkhuluza, ubaba bakho khehla. Ya Dlamini, wafika. Ungisiza ungidilele nazo zonke lezo nokroyi bakho lapha. Eh? Uthe wena? Ngithi Dlamini, dila nalo nonkroyi wakho. Hayi bo mana. Hlala phansi uzohlambalaza phambi kwesisi omuhle. Uthini wena? Ngithe umama akahlale phansi uzohlambalaza phambi kwalosisi omusha. So Dlamini, wakhetha ukuphuma wangancinga njengesithembiso wasenza. Ngabona ungasangivakasheli ejele. Ngiyacabanga ukuthi uphumile-ke waqhubeka nempilo yakho. Nami ngaphuma-ke ngaqhubeka neyami. Angiyekanga ukukuvakashela Dlamini. Bangixosha. Bathi Dlamini ngingaphinde ngibuye ngoba ngakuvezela ibele. Oh. Ah. Bengingakwazi lokho. Mina ngiyitshela ukuthi nje wayeka ukungivakashela ngoba wawusuqhubeke nempilo. Dlamini ngahlala ngakulinda lutho Dlamini. Dlamini, mina nawe zange sahlukana. Hlukanani, hlukanani, hlukanani manje. Hlukanani Dlamini manje. Thobeka, sesiside lesi sikhathi. Sengiqhubekile nempilo kakhulu. Nginonkosikazi, nginengane. Impilo yami ayisafani nendlela eyayiyona ngalesiya sikhathi. Oh, so Dlamini ushelo ukuthi mina ngixolisele moya? Ha? Ilokho uqonde ukusho Dlamini? Yebo, usho njalo, yiloko akushoyo. Awe, Tops. Senikhetchaphile no-old school mate wakho? Yeah. Awe, James. Yeah. Sure. Yo. Hayi meke ukuthi yena Thobeka lo Dlamini ayengitshena ngaye. Hayi uDlamini isitaba George. Hey Mahewu, emsebenzini. Hayi, bese ngiyakhona Dlamini. Oh, uniform. Uniform. Yes, yes. Awu. Uyaphi baba? Wasuswenka kanje? Hayi. Engithi angiyifaki impahla zami. Zingaze kugele wardrobe. Hayi ke. Kusha ke ke lokho. Oh hey, khala zomntama. Sisadlula lezo nsuku. Zikhala zomama sekwenze njani, Dlamini? Hayi. Ngicabanga nje la ingoma kaSjava. Hayi. Hello, Makhuzwayo. Yini into ethandwa abantu besilisa? Hayi ukuphuma ey'kweledini. Mina Mahewu angibuzi wena. Ngibuza into ethandwa abantu besilisa, abantu amadoda. Awu, Makhuzwayo. Makhuzwayo, kanti ngiyini mina? Okay. Okay. Yini into ethandwa abantu besilisa kubantu besifazane? Hayi ukuthi abe nomuntu wesifazane ongamfaki nje ey'kweledini. Hawu, Mahewu kanti yini ngawe ngalokhu kuphuma nayo ey'kweletini? Makhuzwayo, yazi umbuzo wakho mina ngiwutholi kahle, ngicela ubuza into eqondile. Ibiyinto leya ntombazane ebikade ifikile la izofuna uDlamini izolo. Makhuzwayo, yazi awusazwakali-ke kahle, ngicabanga ukuthi network yazi. Hela, hey. Hey, hela. Yini leya ntombazane? Yeah, no, Makhuzwayo yabona-ke hayi network ihlupha ngempela-ke manje angisezani niks kwangempela. Eyi, khohlwa indaba yefoni wena. Phendula mina la. Eyi eyi makhuzwayo ngeke. Ayi angisekuzwa. Ngicela ukuya ngale ekhoneni lendlu ngicabanga ukuthi i-right network ngale. Kodwa uDlamini, why kwakumele abe nomngane onjena? Awubathuma uthi angihlukane noSma. Ngoba uSma uzongifakela amagama. Hello? Udukile ukephi nendawo? Okay, mangiyeza lapho manje. Thobeka. Usungaze uduke kodwa ubalo njena. Wow, kungisizile ukuduka. Kuze ngizokhona ukuthi ngiphinde ngikubone futhi. Hayi, asinyuke isitobhi sila ngehla nje. Kodwa Dlamini ngisakuthanda Dlamini. And angeke ngikhona ukuthi ngikuyekele ukuthi uhambe kalula kanjena futhi. Hey Maxwell. Mfethu. Damn it. Kube ngivele ngamziba nje. Yini Maxwell kwenze njani? Mfethu ungishiyile uThobeka mfethu. Emake, ukhalela umuntu ohlangane naye kuthangi. And uThobeka ubekuyuza khona ezothola la kuhlala khona uDlamini. Eh? Lento ukuphunyuka. Mfethu uqonda ukuthi uDlamini uyena okuhlukanisa nentombi yami? Cha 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 cha. UDlamini noThobeka babethandana from kudala. UThobeka nje ubezofunela ama-love back. Mfethu kanti yini uDlamini le angingenayo mina mfethu yini mfethu? Okay. UDlamini uyasebenza and wena usebenzi. Mahewu, bengashongo ukuthi ngitshele ukuthi yini uDlamini angcono ngaye kunami. Bengashongo ukuthi ngitshele, uyezwa? Okay, hayi. Phela mina bengithi uyabuza. Ya, kodwa bengingabuzwa wena, bengingasho ukuthi wena ngitshele. Maxwell, lento lena ayikho ngawungaze uphatheke kabi. UThobeka ubevele ezokufuna uDlamini. Ukuthi uDlamini unani wena unani ungaze nje uphatheke kabuhlungu. Njengoba uThobeka ezofunela ama-love back bivele izokwenzeka. Oh, uDlamini kahle kahle ungihlukanise nentombi yami. UDlamini uzongithola kahle namhlanje. Akutshela. Yeah, Maxwell, ungenzi into obulima man. Thobeka. Ngiyakuzwa ukuthi uthi usangithanda. Nami ngisakuthanda. Sithandana sinjalo. Angeke sakwazi ukwenza ukuthi sibe ndawonye. Dlamini ngobani? Ngoba usunomfazi nengane Dlamini. Dlamini ngakuhlala ngakulinda usejele Dlamini. Thobeka uyakhumbula ukuthi ngize ngingene ejele nje. Ingoba Thobeka sekuphela iminyaka eyi-10 sahlukana mina nawe. Impilo yami isishintshe kakhulu. And uyazi ukuthi mina nginawe siba njani and angifuni ukuphinde ngibuyele lapho ngi-happy la ngikhona. Kodwa Dlamini ngizoshintsha Dlamini. Dlamini awukwazi ucabanga ukuthi nami ngiyafisa ukuba umfazi oney'ngane. Hey Thobeka. Dlamini, wena lo ngenza ngale. Ima Maxwell, ima Maxwell. Wena lo ngenza ngale. Wena. Wena. Lalela la wena. uThobeka kwakuyintombi yami. Asisathandani kodwa manje. Dlamini unamanga mani. Usamfuni noThobeka. Yeah, angimfuni man. Angimfuni. Yes, angimfuni. Ya, ngiyakuzwa kancane Razu. Songidedela-ke manje. Okay, hlisa umoya. Okay? Yeah. Okay, sam. Hayi bo, indaba Maxwell sekwenze njani esweni? Hayi, shuthi ngishibilikile ngale kade sixoxa noDlamini. Oh, okay. Thobeka, mina ngisakuthanda mina mfethu. Hayi Maxwell, mina ngikuthandi. Kodwa yazini, this will end in tears. Thobeka, sekuzofanele ngihambe. Amateksi agitshelwa lapha phezulu ekhonteneni. Oh, okay, Dlamini. Kodwa just know ukuthi I will never give up on you. Sengiyahamba. Uvelaphi Dlamini? Ngivele esitolo yini mama? Yini le? Mama, akukhona lokho okucabangayo. Ngingachaza. Yeah, ngishilo Dlamini ngathi it will end in tears. Oh, Maxwell. Wa Maxwell, uyazi kunodaba olusalile la engifuna siliqondanise mina nawe. Sacela siye ngapha siyoxoxa kancane njengamadoda. Yambona ngamakhuzwayo. Ufuna ungishaya futhi. Ungavumi nje angithathe. Hayi, ngeke ngize ngishaye, ngiyathembisa, ngeke soze ngibeke isandla, ngiyathembisa. Uma ungakholwa futhi thatha nanki umbese lapha phezu kwetafula. Usokhuluma uphethe umbese, ngiyathembisa ngeke ngize ngikubeke isandla. Ungavumi, uzokushaya nawo lwami mesi. Awu kahle makhuzwayo, umthatha kanjani? Ungithatha kancane nje, ngiyindoda nami. Ngeke aze asondele eduze kwami ngiphethe umbese. Oh. Ah, siye ngapha nje. Maxwell. Ukukushaya umshaya kwakho angeke ulivimbe iqiniso Dlamini. Dlamini ngabe uyangichithela yini? Akunjalo mama. Uyazi angisoze ngayenza leyo. Makhuzwane. Uyena lo mntwana obehamba ecinga mina. Akumina obehamba efuna yena ngemuva. So, wabona ukuthi niqhubeke nijolele emakhoneni? Ey, besingajoli man. Bengiyeke kuyena ngiyomchazela ukuthi kuphelile okusihlanganisile mina naye. Bengizama ukumchazela ukuthi ayikho into esazobukwazi ukuyiqhubeke phakathi kwami naye. Mina nginomfazi nezingane, ngihappy. Pho yini le? Hey, ha, nali ihewu neproof egcwele. Ngihappy la ngikhona. Wena wena lo ngenza ngale. Ima Maxwell. Wena lo ngenza ngale. Uthobeka kwakuyintombi yakho. Asisathandani kodwa manje. Kodwa yazini, this will end in tears. Thobeka, sekuzofanele ngihambe. Amateksi agitshelwa lapha phezulu ekhonteneni. Oh, okay, Dlamini. Hayi. Cha Dlamini, hayi. Ngiyaxolisa. Hayi, ngixolisa kakhulu. Ngixolisa nje impela kakhulu. Ngiyabonga mngani wami. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, you know, umngane oqhawe. Hambe emsebenzini. Hawu. Hambe emsebenzini. Makho, sengiyazi ukuthi yini iSlay Queen. Mama, ngiyaxolisa iphutha lami ukuthi ngihambile ngakhuluma nalo mntwana. Ngingakwazanga, ngakho ke ngicela uxolo. Ngizokuxolela, kodwa hayi manje. Hayi, mina ngiya-understand. Yo, ungenisile umfula namhlanje. Kahle ngiyile. Yini manje? Akhona ama-idols la.